Umyalezo ophuthumayo ovela kumculi kaMaskandi igama lakhe uNtencane. Ntencane Zondi usememezelile nakwizinkundla zakhe zokuxhumana wasecela ke ukuthi ke nami ke mangodlulisele kuwena mlaleli wamabalekile nengimkhonzile ubhale kanjena ke njengoba etheke mangodlulise njengoba uyinjalo ubhale kanjena ke uthe u2025 wami uzoma kanje February Valentine's Edition. Ngarekhoda 24 wezingoma ku-album ya last year ngazibeka ezinye ngoba zaziningi ezothando ngazibekela lenyanga yothando icacile. May Tribute album. Lena i-album engizoyenza ngenhloso ukubonga iciko eladlala indima enkulu empilweni yami nasekungeneni kwami emculweni. Yonke inzuzo ngayo album izokuya ezinganeni zaleli ciko. Omunye uzothi ke why ungathathi le mali ozorekhoda ngayo unike izingane. Impendulo ithi ke i-album irekhodwa mhlambe ngo-25,000 kanti inzuzo iba ngaphezulu kwalokho futhi ke uma uhleli noma ihleli online kungaphela ngisho no10 years yenza inzuzo. December 2025 album. Yena ke kuzoba sekungeyami yokuvala unyaka ejwayelekile. Ngiyabonga. Kanza kwethu ke usho kanjalo umculo kaMaskandi uNtencane ke uthi ke izinhlelo zomculo wami ku2025 izinhlelo zomculo wakhe ku2025 zime kanjalo okuchaza ukuthi ke kwinyanga kaFebruary kulo 2025 uzozikhiphela something uzokupha abantu umculo othile bese kuthi ngoMay abapho kuthile ngoDecember abapho kuthile icacile uyibonile usuphinde uyayizwa sabona nje ngiyaphila mina mehlomadala asathemba ukuthi ke u2025 usakuphethe kahle usakuphethe ndofondofo. Ngiyabonga ukuthi mina nawe sabangane bamba ithambo.